Bonani, ninjani? Nami ngiyaphila. Igama lami nguSibahle Dlamini. Ngoba ngize lapha phambi ngizonitshela ngezinto ubaba ayesenzela zona. Ubaba besithanda futhi yonke into ebesiyicela ubaba besinikeza. Futhi ubaba bewumuntu ekade ehlezi ehleka. Nathi siyakujabulela lokho. Siphatheke kabi ukuthi ubaba ushiyile emhlabeni. Siphatheke kabi kabuhlungu. Ngiyabonga. Ayoze ngithini kuwe, akonge phela emaphusheni egcini, washela kaphela amagama, ulokhu ngishangethembisa, ngashela kaphela amagama, ulokhu ngishangethembisa. Awuvuma Ntombi, vuma, awuvume yena uyavumela, ayoze ngithini kuwe, akonge phela emaphusheni egcini, washela kaphela amagama, ulokhu ngishangethembisa, ngashela kaphela amagama, ulokhu ngishangethembisa. Awuvume Ntombi, vuma, awuvume yena uyavumela, ayoze ngithini kuwe, akonge phela emaphusheni egcini, washela kaphela amagama, ulokhu ngishangethembisa. Awu madoda. Akube ngiyabona kanjalo kuthiwa ukhamba lufunze. Well guys, lona ke uSibahle wakwaDlamini oyindodakazi ke ka the late Sicebe Dlamini Nkosi yamagcokama. Unesibindi bakithi umntwana, unesibindi ngempela sokuthi ke akwazi ukuma akhulume ngobaba wakhe, angeke asaphinda ke ambone. Benilokhu enizwa ke mangabe kukhulunywa kuthiwa ke umama kaSibahle kushiwo ke unkosikazi kaSicebe, uyena ke uSibahle lo, uyena kuphela ke obenamandla kulamantombazanyana ke ekade hamba nawo ukuthi ke akwazi ukukhuluma ngobaba wakhe, asho inhlungu yakhe ukuthi ke uphatheke kabi kangakanani ukuthi ubaba akasekho ke emhlabeni. Ngathi umoya wakhe bakithi ke ungaphumula ke ngokuthula. Awu noma esecula nje uyezwa nje futhi iyamjabulisa lento, bengimbuka nje lapha ismile sakhe ebusweni ukuthi lento ayicula lapha iyamjabulisa ngempela. Hayi silimele bakwethu, silimele kakhulu.